Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Wena wendlovu. Bayede. Bayede. Hawu siyakhuleka nina bendlu lami into yamakhosi siyakhuleka hlanga lomhlaba siyakhuleka emakhosini akho onke enhla nasezansi sikhuleka emalokishini lapho enibuka khona udliwa nombelebele kusemakhaya nathibeni abavele ngamawindi ababuka lapha kulama TV la ababuka khona eh lapha ababethi kunabo eh boyibusa khona awu ngithi sanibonani nangu umfowethu akava nodla ipressure abedla leyo nto leyo uyanibingelela uyakhuleka kini njengengane yenu eh baba eh awukhuleke eh nasi isizwe baba eh akhuleka nawe sizwe sakithi kamhlokombano vukudla amadoda umlandeli webhodo eqinta usucijele gwaza magwaza yoshaya izacucu esaba ungena ethwele ihloko lendlunkulu yakhuleka yini ihlokolo baba leshiwa inyosi ihlokolo lezi lezi impaphe lezi ezifakwa la ekhanda oh ihlokolo Entshe. lo usucije umagwaza lona usucije Umagwaza lona, hhayi umagwaza inceku khona. ozinceku zakhona zengonyama inceku yakhona engonyama Ehhe. ngiyamazi Ihwanda. ngesikhathi eh Eh ngoba sisazoya hawu nina bendlu lami into yamakhosi eh namhlanje na sifuna ukubuka lapha yana eh inkosi yamandwandwe uZwide wase waseGudunkomo umkhatsho omkhulu okhatshwe ngezindi nyawo emagumezana eh lapha la wayemthopha kanjalo unina uNtumbazi eh lapha yana ngoba eh inkosi yamandwandwe akufanele masikhuluma ngomlando safike siyiqonde nje ngqo iyodwa nje elaphana ngisinihulile ngomlando wayo ngoba kube ngazathi manje iyazi ayizondwa laphana inkosi eyinkulu yana futhi iphethe isizwe esikhulu kusuthwa laphana amandonda ayesutha njengoba ngeke ngaveza nje eh ngelinye ilanga ukuthi lapha namanye insizwa zakandwandwe laphana ziyasutha isukile futhi egadini kuseyiyo leyo mbewu leyo mbewu leyo yayivele isukile yamaswati ehe lapha abathanda inkosi eh baba laphana sahamba sibuya eh laphana ngifuna ke manje ke unoluju ulapha kwaZulu eh sengifuna manje sibuke ini eh uzwide eqala manje kususa udweshu ngoba kade ngitshela unini ukuthi hey bulala lo yamfana loyana laphana ngifuna baba lapha abakhongi laba ngoba sizobiza ngabakhongi ukuthi lapha ngoba uzwide uthi hey hambani lapha nongivulela ini umkami lapha kunodumehlezi ngifuna uhlabe uyintshengula lapho eh ubhemisa isizwe baba eh ngawo woko lo yamlando lwana ngifuna ukuthi ukhishwe ingane encane ngifuna ukhishwe uwe kunjalo ukuthi eseqala ukuxhuma lolu chuku uzwide yebo ukuthi unini lokho emnika lethi hayi susa lo wamfana lo wana kunje nje ilo wamfana lo eh wasethuma abantu ke abakhongi ke labo ngibabiza kanjalo ukuthi abawutshela ushaka ukuthi ubaba wakho njalo uhamba nje bese sithembise ukuthi uzongiganisela ngenye yezingane manje sengizokhuluma lolo daba ukuthi thatha udade wenu omunye umlethe lapha kumina azongigana ehe bafika abantu bezotshela ilembe lokho yebo lihleli yathi ilembe awu ekababa ingane izogana wena ngibona wayesemdala kakhulu uzwide lapho kusho ukuthi uNkulunkulu embekile umvela uMvelinqangi ngembekile ephila egila yonke lemgilungane unquma amakhosi amakhanda wathi ushaka wamfanisa ilembe lamfanisa nesikhumba senkomo ekade yahlatshwa sanaphuza izinja salethwa zimvula sesima sesimbobombo sesimagoqogoqo amagongodwana amagongodwana hawu lo muntu ofana nesikhumba esinjalo engagana ekababa ingane onomcoba laba yeah nondikidi yeah awu wathi angeke ukubone lokho babuyelana lelo gama ke emuva labo bantu washithi waselungisa impi ke uzwide uzwide yeah unoju lo umzwikazi esefikela wasemdobela unoju uthe eze ngapha abathi unoluju emdobela elet wathi ushaka hamba uhlale khona kwandane ngikuthanda uhlezi khona kwandane into iswa usuku nosuku uphume njengoba njengenhlolo uyohlola kanti ulethele mina yebo mina ngiyokubeka isikhundla esiphakeme kakhulu ube inkosi lapha nawe usonde khona kube ngangabo umzilikazi laba akhuluma nabo bobabili laphana elawini lakho ushaka nomzilikazi umshi umbemethulo wamethula methula wathi kabuyela awuphumula basala bobabili nelele nololudu nololuju imtshela lezo ndaba ke nje abuyele emva laba bantu laba abuye ushaka Manje esho njalo uShaka ezikhonzini abakhonge laba bakaZwide bafika bamtshela uZwide abeselungela ukuyiphaka uZwide. Bese kuthiwa uNojakazi ohlola ukuthi uShaka njengamanje umi kanjani. Esho uShaka ezomtshela ukuthi iyalunga impi ngale kuShaka esho kunoDumehlezi uNoju iyalunga impi ngale. Wathi uShaka phuthuma kuyena umtshela ukuthi cha ngiyayicelela mina ukuthi eh ngoba angabe naye amandla okulwa naye kwakuzoba impi yakwagqoki leyo yebo impi yakhe yokuqala nolokuqala wayenza impi yakwagqoki leyo lapho wafika washaya amaphiko phezu kukagqoki ilembe thatha wonke amabutho lawa waphosa ngale lawa kwathuthwa ukudla yebo kwawubekwa ukuzodliwa ngamabutho kwabekwa ngale kwagawa ukhotho oluningi kwabekwa namanzi ngale mhm. wayidonsa ukuthi eyidonse lephi isuke eduze kwamanzi emfolozi yebo ngoba yawela ngelizibuko lakwanolele yesa la wahamba ushaka nofasimbe wayihlola zonke indawo eh uthi amabutho azohlala ngapha yakwandwandwe eh, ubiza uqhamuka ngapha nje uzowabeka ngale ushaka wabeka ibutho elilodwa lombelebele elalini umanyosi kahlekezela wasemambatheni eh wayezobe eqala na ukulwa impi lokho amadoda amadala abuthwa eh asiza impi eyindala kwakucitshwana ngemkhonto kodwa ngoba ushaka usebafundisile ukuthi kuliwa kanjani la babukela nasofasimbeni lapha eh ngakho ke wabo wayibona ukuhlabana lapho yahlala lapho yabuka bathi mebewela nabantu ushaka usehambe wathatha undlela kaSompisi yebo intontela noNqoboko kwaSokhulu yebo wathi abahole amaviyo abo beyohlala lapha ngasezibukweni belale benjengabantu abalele khona ukhomba ukuthi uMvelinga wayevuna uShaka emchitha lo uZwide lana ngosuku oluthile izulu lana imvula imfolozi yagcwala iyagcwala phela imfolozi imali eline ngapha ngenhla emaqulusini lana ngenhla yagcwala imfolozi ngalesi sikhathi ilembe lihlezi lilindile eh lithuma umdlaka lathi akawulanda izinkomo ezincane hmm. amaduna nezithole ngapha enkandla zonke inkomo zesiswa zaye zafihlwa enkandla hmm. kwashiwa lezi ezizodonsa abakwandwandwe mm. ngoba ukudla bakuphethe sebeqedele baningi kakhulu mm. angathi hayi ngamaviki amangaki sekuhlome nabo bonke abasuka ngezansi lena abangasani ukuthi ubani bani wawo bani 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 mm. ngoba ukuthi baphentwe uzwide sebegcwele la ngaleyo ndlela impi yapha iyawela ithwele imikhonto la ekhanda babambelele amanzi maningi esapha ngenhla kwamadolo abamba amdudule naye nadudule ngomu Hey baba ngizokubamba lapha la eh ngizokubamba ngenjobo kuyasihamba sayitulo hawu mina bento ngayithi sikaja mahlalane njalo nje siyahamba siyabuya futhi ningayi kupopayi Hawu nina bendlula minti yamakhosi sihambe sabuya futhi siyathokoza ukuba eh lokhu nihlale njalo nje nibudliwa nombelebele. Eh baba sihambe ukhuluma indaba yenkomo eh uthi uNodumehezi ukhiphe ukuthi azilandwe ngale eh, lapha ezayifihlwe khona. Ukuthi izinkomo ezazinjani lezo eh lapha eyothi umdla kayilande ufike ukhithe inkomo ezincane. Wozane nodaba baba. Kufuneka inkomo engakhathale ezengama ezengama ezifuna amabutho ofasi imali uyiqhuba. Ngohle kwahlala egijinywa phela lapho. Hlala egijinywa. Wafika umdla wafika sekuphathi amabili. Uyafika kwaba kwaba isimangaliso wonke umuntu bakwaZulu ukuthi uyafika uNodumo ehlezi uhlezi yedwa uqhakele etsheni. Eh. Wafika wayifaka inkotha ufase imali uyilinde ngale. Lushintshana ngazo ngokuphumula nalo. Yena wase ehamba wambona uShaka efika uNodumo wasembiza. Wemhla wasondela kuyena. Hawu kwammangaza lokho ukuthi ilembe kale alicambalele. Wase efika ekhuluma ukuthi hawu usufike nazo inkomo wathi sengifike nazo inkomo wathi sengiyisheni wafasimba wathi ahambe uyophumula. Ngiphazima kwese nje kwezwakala sekukhala ikhumba ngapha wayehonqa kakhulu mayelele. Umdlalo. Manje ke wa kwathi mase kwaphatha amabili kwathi mase kubuyile ngabona ukuthi ngabe manje kuya ko2 ke kwase kusuka kwase kufika unqoboka nondlela bathe amanzi asevulekile lapha amazibuko esemaningi sebebaqedile abantu bakwaNdwandwe. Ngokuthi baningi kakhulu ke mabewela bethwele imikhonto ekhanda ngesesabambe lowa nemigodlo yakhe lapha ila ethi mayiphuma lapha amshaya ngesisenze ekhaya, emshaya ngesisenze ekhaya, bayemuka bemuke emuke baba. Emva kwaleyo mpi abafana bakwaZulu bahamba bayothatha imikhonto lapha beyibuthe ngezinyanda izocangathi ibe uhlobo olufunwa lweqwa lufishane. Manje ke uma sekubhoboke amazibuko uthi hayi asemaningi amazibuko sebengase bebe ingozi kithini, wathi uShaka kulungile hambani niyophumula. Kodwa waseshaya igama lokuthi ngoba kwathi ethi ubuka ngaselwandle lubomvu lamafana agudla ulwandle kukhuluma indaba yegazi lo uShaka, hawu igazi lizochitheka namhlanje. Wathi kuzoke kucace namhlanje ukuthi impi ilwiwa ngobuningi noma ilwiwa ngengqondo. Wathi uzobonakala namhlanje. Wathi bahambe beyophumula la. Useyiphake yonke wayilungisa yonke amabutho asehlezi laphana. Wathi sekubhekana nempi ke. Bawela abakwaNdwandwe bawela ukuthi sebeyifu elingakanani kodwa ungabona khona sebesale emfuleni. Ngoba baze balishintshe izibuko sekuwele kule lo unosho ukhona unosho ngale uthi inhlo uyayidukisa uzenza yonke into umfowami umfo wasemadolobheni. Bona kahle abantu bawela oshonephi kanti baqedwa ngeyisenze lapha bewele babesiyezi bashona emanzini bathi begudlukela wathi ake sigudlukele kwelingenhla kwagudlukela kwelingenhla leli elingenhla bawela bawela kwenzeka sona leso wabona manje amanzi asekuvela amatshe kakhulu base sebona yonke indaba base sebekhuphula bekhaya ke manje sebeya lapho kwagqoka phezulu elembeni wonke amabuthelelo wabeke phezulu lapha gqoka asithele asemandleni ukudla kula yonke into ukhothe lapha namanzi ala wathi kusala laba bazoba sekusweni bentaba ugqoke umbelebele wathi mabewela ke bakhesa wathi hawu ngaze sihlome kangaka ihlanzana nje lana he unodume ehlezi kamenzi madoda lapho wathi mase ethi ethi uShaka akwenziwe lento abayitshena ukuthi cha aningaphiki ngenhlamba inhlamba ayizokusiza muntu wena ozophuma kuqala ayiphuma inhliziyo ime lapha ibize lapha itshele lapha ukuthi oziswayo akangene la akese lapho besibhekane naso babili baphuma oziswayo lapha afika uManyosi enza lokho uManyosi kahlekezela enze lokho owakufundiswa yile amgwaze umuntu ebese eqholosha eseya ngapha nangapha ngoba manje kwenzeka uyaqala ukuyila impe nje uyabona kwenzeka impela into ayitshena uShaka athi omunye aphume bazobaqeda baba baze bababane wathi uShaka ke kule mpi yakhe ephezulu wasethi akahlehle uManyosi wasengena empi wathi base bekhuphuka sebesa labantu manje mabekhuphuka intaba intaba iya ngoku inaba ephansi ehe ithe lapha iya ngokuncipha la manje lapha okuningi kwabo kuyabaqoqa ya bebesinyokotho he bese besikhunze sakha sakho sinodume ehlezi esakhe yedwa ufase mbulu wathi aloshaya ingoma athi ushaya ingoma bathi zi uzamazama umhlaba lapha eduzane baqonda kuyona impi manje iminyene lempi lena muphi nomhlanjana umhlanjana Angithi uyahola lapha phela uyena wayehola lempi wayehola lempi ulo uSoshangane uSoshangane uhola wayehola lesibili uSoshangane le qhubeka do ehe ngontonjambili ehe wabale wabale yena wayewumfowabo wayewumfowabo okay ngoza lapha baye kuza ke behlehla beya lapha mayibona uShaka bevulekile ababize athi ababuye kodwa sebehamba phezu kwedumbu ababize ababuye babuye bahlehla okwathi mase kuthi iwombe sesibili sesithathu kwaba khona insizwa eyinamadlingozi eseyihlabane ezingasamuzwa noShaka edumehlezi ababuye bangabe sabuye baze babangena phakathi sebenamanxeba wathi uShaka wayimisa yonke into wathi ye lokho enikwenzakho manje ngasezulalela mina bani nizomlalela ngichaza ukuthi ningayilwa nobabili basebeyihlanzana bengafiki esihlanu ningayilwa no babuyelani khona wayimisa yonke into wayimisa wathi babuyele khona bahlabana nkosi yami bahlabana beyale babuya sebephuma igazi ngomlomo nangamakhala becijwa becijwa amandwana becijwa amandwana wathi owokugcina wahlabana waze wawela phezu kwedumbu zakwandwana wathi mase kuwo wokugcina kulabo bakasha wathi ushaka impi yonke ayikhwele phezu kwamandwana khwele phezu kwamandwana kwaba Ukubaleka kwama abantu kanti impi kanti igazi liyomisa asebesuka la behambe beyimfolo izimfolo zikude beyophuza amanzi khona bengabe sabuya banamanxeba banazo zonke izinto. Unomhlanjana ke kanti uphumula okuzwa umgobhozi ngapha neviyo ethile ufuna umhlanjana kwasala amadodana ayisithupha kaZwide lapho. Baba siqedela masibuya lapha nemakethe ehawulela bentunga yethu sikajama sihamba njalo nje siyabuya hlalani njalo nje ninganyakazi. Ihawula bendlulami inyamakhosi sihambe sabuya sathokoza kakhulu kuba lokudlaleni esilinde njalo nje siwudliwa nombelebele nesibona sibahle sikhandiseleni iy'thole zenu lezi yeke uqoma utsotsi solobola baba lapha ngifuna lapha ngokuthi kwasekusela amadodana ayisithupha siyamaka lapho ngifuna umdlala mina ilembe lathe lapha funeke enze njani umdlala lapha ashisa umlilo ufasimba loluyana mabe selibangelele ngomkhonto ngifuna konke lapha leziya nkomo leziya ukuthi ziphi lezi nkomo ngoba uNodumehlezi wathi ufuna bebeke leziya nkomo bala ukuze beheheke la ngoba sebelambile ngesikhathi beyale begijimisana behambe bewa nalezi mpahla zabo uNodumehlezi wathi akayifuni lezi mpahla lezi emabuthweni akuphi akwaZulu awukuthi amara intonga yethu siyabetha phansi bavele uyabona baba uGasane lolu esikhuluma sikhuluma ngoGasane sikhuluma ngenkosi yamakhosi kufanele usigcizelele sikhuluma ngomuntu owabumba isizwe sikuthiwa singamaZulu nje sasingewona amaZulu sonke kukhona abeSuthu amaNdebele amaSwati kodwa baba angikho lapha ngenza isizwe wazi umuntu kaZulu ukuthi wena wawungesiyena umZulu wena ukuthi awulona uhlanga lomZulu wawubuka uhlanga lwakini nawe unenkosi yakho nawe inkosanyana yakho ehamba iphethe ubhokonyana enikhombisa ngalo kodwa ngenxa yokuthi inkosi yamakhosi iyayibe inesifiso nanokuphupha ebusuku ibanjwe ngey'nwele hhayi ngoba ngigunde nje kuyiphutha ukuthi ngigunde kanje ngikhuluma umlando laphayana kufanele nikwazi lokuthi kuze nibunjwe nibe umZulu nabunjwa inkosi yamakhosi okwasenza ngakhona uShaka uNodumehlezi kaMinzi nasi isizukulwane sakhe laphana kwaNogoma laphana ngaphesheya ekwenkuzana baba ngifuna umlilo kwangezani inkomo laphana kwangenza ukwenzani inkomo zagcina zenze njani lezi inkomo ihlakaza uDumehlezi impi wayichitha wabuya lapho ngifuna lapho usuya kuphakathi wawo futhi angazi noma ngoba phela ayipheli impi kaNodumehlezi khululeli sizwe baba lapho ngikhona lapho iy'nkomo lezi ezazizigaba kwakhona lezi ezayibuye emhlanga ezazi ngezokudla kwamabutho kukhona lezi ey'heha amandwani ukuthi enqamuke phakathi selambile ukudla sekwayiphaka kwaphelela endleleni abuye ahamba indlela ende ayale abuya lapho elambile awasenalutho athi aphangu afuna ukudla imishaka kuthathwe konke ukudla okuphanyekwe phezulu nokugqitshwe phansi nokuseyinqolobaneni kwayiwa nakho enkandla wahlala nakho enkandla ngakho leza nkomo zisobala ufasimba lokhu luyiqhuba nje mayimpi ithi lokhu luyiqhuba wenzela ukuthi bebenqamuke amanye amabutho kwaNdwandwe ukuthi aphume ngale ayolanda leza nkomo kanti vele ufasimba lohlukene igaba olunye luphakwa oluqhuba inkomo leli lucashe ngale lucashe ngapha bese bese sikhaleni manje laba baqhamuka ngemuva ufasimba bengabe sakwazi ukubuyela empini sele baqedele khona lapho inkomo lungayitholanga uphakwe enye impi futhi indaba nje ke hey yabona kodwa baba indaba ofasimba noDumehlezi ijule kakhulu woza baba lapha noza kuthiwa kumdlaka kashise umlilo yebo shisa umlilo ukuthi umlilo lona uba qhophe ngentuthu futhi futhi nentelezi futhi ifakiwe lapha entuthwini lapho uNodumehlezi wayenawo baba inyanga kodwa wayenayo inyanga naye impi yakhe wayenazo izinto ezakwanzunza ezaphuma lena eVenda kwaNdebele ibonzunza labo namanje izwe lakho kuthiwa kwanzunza oh baba hey wavuse kulungile ngoba ngizosuke ngiveze enye into ngiyithole ngomntwana uNkanyiso ngendaba yalapha amaNdebele ayasifuna ukuthi sizokhuluma umlando wakhona emaNdebele singaduki kungadusi inkulumo abenguni bakithi labo hamba lapha ke ngifuna lempi uyiphethe lempi lena uma ingaphelanga lempi lena size siyiphethe silandela size uyiphethe lempi ba Ngicabanga ukuthi leyo ntuthu lokwakuyintuthu yokuqonda iqede labanamandla ngoba zase ibuya ngaphakathi kwaNdwandwe lezi inyanga omqalane bakwaNzunza. Oh. Ibuya ngaphakathi ziyalelwa uyena uNoju lona. Ehhe. Lahamba lapho okuhlala khona amabutho kwaNdwandwe emaguleni zifaka intola, hayi hayi ushevu. Yeah. Intola bahlala emadolweni bakwaNdwandwe. Bahamba nje bekhenezela. Wazaya emthonjeni lezi nyanga zakwaNzunza ezafika zatshena uZwide ukuthi seyixabene zona noShaka. uShaka isamfuni. Akeswa umuntu uzazi yena yedwa. Kanti zizohlala ngaphakathi lapha zafaka emthonjeni yamanzi ephuzwa amabutho kaNdwandwe. Isizwe sonke nje sikaZwide. Zafaka izikhonkwane khona. Kwathi lezi ikhonkwane uNoju yazazi ukuba into zifaka inhloli ekho ukuthi ikhonkwane zakwaNdwandwe kufike kufakwe ezikaShaka la into ikhonkwane la. Oh, laphana ke baba ke laphana wayichitha uNodumehlezi kwabuywa ke manje ke sebezoyikhutha amanxeba kwabuyelwa ekhaya wayesethumela ke manje ke usethumela kubani ke uthumela ku uPhakathwayo uthumela uNcozana kaMuni lapha ukuthi ungawabani nami kangazi. Yebo, mhlawumbe uyoveza mawazi ufuna ke lapho awutsha kudulela isizwe laphana ethumela uNcozana emthumela kuPhakathwayo ulichabubo laphana ucela isandla laphana inkomo ibhajiwe, inkomo ayibhajiwe kuye kufike ukuthi acela amada azoyikhipha odakeni lapha. Ngifuna yonke leya nkulumo leya laphana ethumele laphana ebibuya inkulumo izime eqhathe emqhatha noNodumehlezi uPhakathwayo lapha. Angitholanga kahle yonke inkulumo kodwa ngiyakwazi lapha ethumele uPhakathwayo uNodumehlezi. uPhakathwayo waphendula ngamazwi nje ke alula ukuthi ayi cha yena ubefunani lapho kuZwide ezolunywe yinja ngoba uNodumehlezi wathi ulunywe yinja kodwa yena uyibulele. Uyibulele. Woza. Washo kwenye indawo ukuthi ya kodwa mina ke ngikhotha amanxeba. Kodwa uZwide ufile. Ufile mina ngikhotha amanxeba. Wathi ucela ukuthi ke ezokwenzani azomlekelela kahle wayeqonda ukuthi akazokhonza kuye. Wangaliswa ngalolo limi ukuthi futhi uzomlekelela phela kulo bese behlukana kanjani. Wayefuna azokhonza. Wayethi akazokhonza. Kuleli sizwe baba. Wase ke uPhakathwayo wayephendula kanje ngale wase ethi angcono kuyiwe kuyena Phakathwayo. Lapha baba uPhakathwayo baba wenza iphutha. Yebo. Ngokuthi uma ngabe uNodumehlezi, uNodumehlezi waya lapho ngokuthi ikwabo bavele lapha uya bayizulu bebonke lapha. uPhakathwayo ungapha uphuma enqaweni kaQwabe. Ngapha uNodumehlezi uphuma enqaweni kaZulu. Laba laba inkosana ne nothunjana lapha. Yebo. Manje mangabe eyocela ukuthi akayagxishela empini ngoba onke lamakhosi la ngesikhathi kade ehlule ehlule ulokhu uZwide ayizele yakwaNgubane njalo yakwaMagubane yaseMancubeni akakhuma la ivele singaphansi kwakhe yakwaMagubane yaseMancubeni yakwaMpungose yakwa onke lamakhosi nje ayelapha la ngenhla laphana usikhakhale bose basebekhozela bonke labantu laba. Lolu senza iphutha ngokuthi mangabe ethi hayibo ngene eviyweni yena abese efuna ukuthi amlwise baba asiliguqise uhlelo sizoyiqhuba lenkulumo hawulela bento ungayethusi kanjani abethe phansi kwavela udawu ugasenapho nomageba. Awu ngithi namhlanje na iyayikhipha eshoba libomvu ngithi ke nina ngoba sakhuluma ngalabantu laba abangayitholi ingane abangathombile. Cha yonke nje usizo nothola ku udliwa nombelebe nishaya lezi inamba lokuyivela ngezansi baba vayelisa ushiya inamba zakho ngoba uhlusha abantu bakho. Kuyavalelisa nabesilo sakithi emkhontweni emomonga osuthu kabulala uyasiza uqotha imbodi nesisekelo fana nendlovu emnyama kithi ondini. Siyavalelisa si awu siyabonga ukuthi nibe khona nizolalela nizobuka sobe sibuye nawusa cela kwa ngisho inamba zami nami inamba zami engitholakala kuzona 076 147 9206. Yeah. Awu siyathokoza. Ukuhloba ngemvunulo kuyindlela yokuzigqaja kanti-ke nendlela yokubhinca yisiko lezizwe ezahlukene ezihlonipha amasiko azo. Noma ngabe-ke unamuphi umcimbi, umemulo, umkhehlo neminye, uMamDube-ke uzokusiza. Imvunulo yabesilisa, omama, izitombi, amagosa, ngingabala ngithini. Xhumana naye-ke kule mininingwane engezansi.